Ezinkulu nalezi hlathu omacingwane bengaze beyibone bezisho bakithi. Shopho ngiyathandana nanokuhleka. Cha, macingwane ngiwubonile i-live yakhe izolo. Ngizoshesha nje ngiqonde emaphuzweni. Ngithande kakhulu laphayana kuloya bhuti ephuzini lokuthi uma uxakekile uyamfonela umfowenu. Umfonela umfowenu ukuthi indoda lakho umpintshekile la. Umfowenu afika azokusiza, akusize umfowenu akusize. Usuke futhi unga-expectile ukuthi umfowenu ngelinye ilanga uyobe sambulela izwe ngokuxakeka kwakho. Iqiniso lemsulwa lelo. Ngeke ngikhohlise mngani wami nalabo abakusekayo nabakuvuma ukuthi wena ngathi manje usuyi-victim. Ngeke nginikhohlise nami ngiyaxakeka kakhulu. Baningi ngixakekela kubo. Ngiyaxakeka ngempela futhi bengisiza abantu. Akekho umuntu ongaxakeki. Nakule video edlule ngibengikushilo ukuthi akekho umuntu ongaxakeki. Into mina engikhala ngayo ukuthi right umfowethu kangifonele. Umfowethu ngimsize exakekile. Mase ngimsizile umfowethu. Angangibuyiseli futhi engithe athi angimsize ngakho. Ngiphinde futhi mina ngingayihluphi futhi ukuthi ngimlandelele ukuthi cha umfowethu buyisa into engakusiza ngayo ngoba njalo yini umfowethu. Umfowethu yena asuke mina ngine brand engiyidayisayo. Kule brand engiyidayisayo umfowethu asuke aye kuma customer ami athenga le brand. Nengimaketha kubo le brand ukuthi bayithenge. Athi umfowethu le brand le ayindawo. Yabo. I-brand phela umculo wami ngiyacula mina ngithi ngidayisa wona umculo. Iyona brand engiyidayisayo leyo ukuthi ukuze ngiphile. Uzothi wena umfowethu kubantu. Into yami iyabheda. Into yami ayindawo. Utshela abantu engimaketha kubo umsebenzi wami. Yabo. Le brand yiyo njalo engithola imali. Le nawe engithola ngayo imali. Le nawe othi mawufuna usizo umfowethu. Umfowethu ngithathe kuyo le mali engiyithola ngawo le brand ngikusize ngoba umfowethu. Kodwa wena umfowethu usuku utshela abantu ukuthi into yami iyabheda ayindawo. Buphi umfowethu lobo? Macingwane uthe iqiniso uyalimela lapha kwi live yakho owumela iqiniso. Limeleke macingwane noma ngabe libheke kuwe. Ungabe neqiniso uma ngabe liya kwabanye abantu. Noma libheke kuwe ke limeleke phela ukuthi ubufowethu nawe awubenzanga kulento oyenzile ukuthi uthathe umsebenzi wami uyabheda anginalo izwi lokucula futhi ngeke ngize ngiyendawo. Lapho unyunda mina iproduct engiyidayisayo kuma customer ami uthi ngiphile ngani. Uthi ngiphile ngani because mina kufanele phela ngiwatshela ama customer ami ukuthi no ibrand yami iyathengwa. Emalini ngiyayithola imali, enye imali ngiyamsiza nawo lo ngemali engiyitholayo. Yabo. Futhi ukuba ke anguve abantu angibavezelanga. Ngabe liyangithuka ihlazana lakho lithi ngiqamba amanga ngoba mina ngulopholo phela nginalutho. Kuthiwa wena ungizwe ngaboleka kuyo imali, unje wena ungenalutho unjani. Ngabe bayangithuka bona futhi bekuthiwe ngiqamba amanga. Uyabazi kubhlungu abantu bekuphikisa ungena proof, une show yento okhuluma ngayo. Nawe ngabe uyaphika manje umi ngentaba uthi ngiyakuqambela. So ke limele iqiniso noma ngabe ethiwa ke alikhishwa ulisa kubantu noma libheka kuwena lithathe lingakubabili. Yabo. Okokuthi ke umcimbi wakho uyabuya lo wehlathu uzobe ngekho mfowethu ngafika emcimbini wakho umfowethu. Nalapho futhi ngabuza ukuthi umfowenu ngamxoshani uma kuwumfowenu uhlabile. Ubuse ngaye phambi kwabantu umtshela ukuthi cha umfowenu njoba bedla nje bonke lapha bedla. Bengena lapha bacula stage begida lapha bedla bonke. Umfowenu wena ukhipha umyalelo kumfowenu njalo uthi cha loyana angangeni ngoba uzwana nomuntu wena ongazwani naye. Okwangaleso sikhathi. Ungakwenza lokho umfowenu. Bukhona nobuntu lapho. Uma wena ukwazi ukubona ukuthi mina ubuntu anginabo. Umdlalo wensizwa ngwazi. Limeleke iqiniso ungazenzi ivictim mfowethu ungeyona. Sibonga futhi nanokuthi uma kuthi hwamu uzobhalela ubani omengameli usubabhalele ukuthi uzoba nomhlangano namabhinca njengenkosi yamabhinca. Siyakubonga lokho macingwane kuhle kwenzela umculo.
kuhle, kodwa i-access yakho yokwazi ukubhalela amahhovisi athile angingakwenzi ukuthi uzenze ube mkhulu ngaphekwe omaskandi uyibone usumkhulu ukuthi kumele ubaxhaphaze noma ngasiphi isikhathi ofuna ukubadelela ngaso. Mina anginayo inkinga yokutalashwa, wena ubungaqali ukungitalabha ngakulokhu. Wakwasho into oyithandayo abantu bakuzwa, usho yonke into oyithandayo, ukhipha inhlamba ngomlomo wakho uyibhekise kumina, akaze ngize ngisho lutho kuwena, yabo, ngoba awukhulumanga lutho ngomsebenzi wami ukuthi uwehlise. Kulokhu wehlisa iproduct yami wayibcekela phansi, wayinyunda kumacustomer ami. Kufuneke-ke nami ngiwavezele amacustomer ami ukuthi le brand yami phela iyaphila, yabo, futhi nawe wawuyincoma before mina ngingakakunukeli kabi, wawuyincoma. Kufanele abantu phela ngibavezele, ngibe neproof futhi. So musu ukuzenza-ke victim as if manje wena kuhlekiswe ngawe kwaveza uxakeka kwakho. Cha, kuvezwe iproof yokuthi lento okhuluma ngayo akusiyona kuphela nje. Ilokho-ke ngushilo macingwane, njengenkosi yamabhinca, inkosi ayikaze ithuka abantu ebaphethe, ayikaze futhi ifuna ukwehlisa isithunzi sabantu ebaphethe. Cha, yiba inkosi-ke phela yamabhinca, uphathe ngeqiniso nje, kubekwe kahle. Lo konke lokho okushilo ukuthi ngiyobe lo ihlatshobe ngekho, cha, kulungile mfowethu, anginayo inkinga yokungabi bikho ku-event yakho, ngophila futhi nako lokho kokuthi-ke ngoba kwenzeke kanje ufuna ukubona ukuthi ngophila nobani, uzophola. Ngizophila nabantu, abantu mina ngiyaxakekela kubo, ngiyaxakeka nami kakhulu, kodwa ngeke umuntu ongisizayo ungizwe ngelinye ilanga sengimthuka, ngivele ngimsukele nje ngiyokwehlisa umsebenzi wakhe. Ake ngicabanga mhlambe ngisizwa ubhuti oyi-security, angisize, angayifuni futhi into yakhe kimi, engisizile, bese mina ngizwakala futhi ngimi lapha emgwaqeni sengimphoqa ngithi awubheke lento ayilutho, lento i-security, lento isebenza into ebhedayo lento, yabona. Angisho ukuthi umsebenzi wase-security kodwa uyabheda, ngenza isibonelo. Hawu, lento ayilutho, lento ayifundile, lento security leli into ebhedayo, kodwa ngisho mina ngiye ngiyiboleke imali ye-security. Yiba nabo kubuntu nawe, ungagadi ukuthi ubuntu bube kuwena busuka kwabanye abantu, kodwa wena ungenawo ubuntu ozokusokela komunye umuntu. Bekumele uyicabangele ibrand yami ukuthi phela lento oyikhulumayo ukhuluma kumacustomer ami athenga umculo wami, nawe unabantu abaningi abakulandelayo. So abanye abantu bayakholelwa kuwena, uthi bathini labo bantu umzobatshela wena ukuthi anginalo izwi lokucula, uthi bathini? Angithi lapho ungiphuca isinkwa mina sokuthi ngiphile, kodwa uthi umfowethu njalo.